Yo boom, it's Cream to the Cream, King Ginger bafethu, umfana semgungudlovu. Namhlanje siphathi khona la izola bafethu. Siphusha the Hot Wing Challenge. Ngiphethe umunye usisi omuhle bafethu, uthi yena kudala awudla upelepele. Manje ngifuna ukuthi yena asitshele sisonke unjani igama. Ngiyaphila igama lami noMpendulo. Okay. Siswami ngicela usitshele nje kabanzi nje ukuthi wena nje uqale nini nje ukudla upelepele ngoba nje hey ngizwe ngawe nje ukuthi into yakho upelepele. Usho nje sister ukuthi you are up for a competition. Yes, I'm up for a competition like that upelepele ngidla sonje indoza. Alright, boom. I think Middlesbrough's getting straight to the point. Ngoba phela siphethe clipper for sister. We know what it is, Buffett. It's Big Lit TV. Subscribe to the channel, Buffett. We still got you covered. Oh yeah. So sister, when you call like mupunyaka like ukudla into babayo. 2016. Oh, 2016. All these years nje uzinto babayo nje. Uyidla makenzakalani mhlawumbe? Hayi mango yomshaya. Oh, is it? Oh, okay. Yeah. Alright. Okay, I think this is gonna straight to the point. Buffett eat the bomb sauce. Le is the hottest one. I can't take a lot. I'm glad about this time because it's pete sister odla into babayo. It's sabi. She's been doing this thing. She's been eating all these hot wings, spicy, with a peri, with a rich sauce, with a Nando sauce. Yeah, no idea. So, Buffett, we're just gonna get straight to it. It's in challenging sauce in Japan. It's shining. Yo boom, isukile bafethu. Right. Alright bafethu, ayile izokala nephuma nje ukuthi ayile strong ke le strong ufuna nje igcwale. Uyangizwa? Kube ngiphethe ibrush nje, kube ngiyipenda nje ngebrush nje ngiyipenda nje ngoba ngifuna uzokrobheka nje. Sister ngicela ungashiya inyama, ngicela ungashiya nje uyidle. Ungashiya. Alright bafethu, siphezulu sister inhlings uganje 10 minutes ukuthi wancede lama wings and then we can start now. Yeah. Siphezulu. Usho sister nje singaqala ukuthi uyawadla nje uyayidla into ebabayo. Yebo buthi. Usho sister ngoba nje hey leso sabo bangayona ka take a lot yo ne. Ha, khala madoda. Manje makuwe sister. Hey. Funa amanzi sister, sithelele amanzi. Phela remember phela ukuthi maphuza amali it's over. Imali ibulela kuJinja. Injani sister? Yababa. Ayile ngizwa ngiphunga ne. Hey. Yababa kuJinja Yababa. Yes. Injani sister, baba kanjani sister? Unjani hamba kanjani? Hamba la ekhanda sister. Khanda lashisa. Siphuma ngamadlela. Mina ngisakhona ngicela amanzi. Alright sister, saqhubeka sazokhona ukuqhubeka sister. Ngicela amanzi. Alright, since I could change ubuyele emuva nemali bafethu. It's Big Lit TV, so keep on subscribing guys. We got you covered. Next time siphethele omunye. Olukhona bafethu uzizwa amandla ufuna ukuqedelela. Athi team yami sozowadla bafethu. Big Lit TV yo boom, Cream to the Cream King Ginger. Umfana semgungudlovu. Got you covered.